sibamukele njengamanje sila endaweni ke yaseBabanango sibona ke la amashenge azomukela uNdunankulu kaZisa kubona futhi ke nawe ukhona ngabona futhi khona namakhosi labasendlunkulu bakhona ke batheke mhlawumbe nje okwakho kungathini ukuphawula sikubona la angikhuleke nina bendlula mithi kunazo zonke igama lami nguThokozane ngoMasokadlani ngumphesheya wakwalanga ngoNqomondo lapha kwaGqikazi Olundi cha siyathokoza namhlanje sila eBabanango lapho sizobungaza khona umcimbi wamashenge osokalisa ophungashe lapho phela bemukela khona uNdunankulu kaZulu ushenge usokalisa esibona ke kuhle kakhulu ngoba siye sithi isibusiso sonke siqale ekhaya uma isihlalo anikezwe sona noma isikhundla okasokalisa okanqamelele umzukulu kaMagqibaqiba osegcotshwe waba uNdunankulu kaZulu okuyisikhundla esikhulu kakhulu nesinzima kakhulu kubalekile kakhulu ukuthi ngokomndeni ngempela umamukele siyathokozela lokho kakhulu ngoba ithi indaba makumukela abaphezulu nabaphansi bayemukela zonke izinto ziqala ekhaya kungasabalala kwande nezwe lonke kuyiwe kodwa kubalekile ukuthi yonke into isibusiso usiqala ekhaya sithi ke nathi ke singontembuzane sithi awushenge unwele lude sokalisa sengathi uNkulunkulu angakupha amacebo namaqhinga kanye namathongo oyihlomkhulu ukuba lesizwe sikaZulu esingaka nesinezinkinga nesikhungethwe inkinga ezingaka ekuhlaleni kwakho kubonakale umeno uphenyeka kubonakala kwehla okubi kubonakala kwanda okuyifuzela okuhle esizweni sikaZulu kuthi okuphuma emlonyeni wakho eshenge mawukusho ukwethulela isizwe wonke umuntu agobisa ikhanda neimamba zonke nohlobo lonke lweinyoka ezikhona kubonakale zehlisa amakhanda ngoba awuzihlalele esihlalweni ukhona owabona sikufanele sithi ke okwenziwe amashenge nathi siyananela sithi shenge sokalisa onwele lude sathole la sizokhuluma njengesakhamuzi esikhona singeze ngena kwezepolitiki sibonile uNdunankulu kaZulu samhlonipha indlela esimanga samazulu ngeke sabona la kwezendawo la sibona khona sithunezeka isithunzi sikaNdunankulu kaZulu ngeke sisho ukuthi kuphi mhlawumbe ungathini ukukhuthaza abantu ukuhlonipha isithunzi sikaNdunankulu kaZulu bengizothi mama lapho mhlambe ngithi makwenzeka izinto ezifana nalezo oyibuzayo mhlonishwa wami masikhula siba neingqwele ezaseqhatha siyodla iphaphu siba neingqwele ezaseqhatha ediphini la isasidipha khona siba neingqwele ezaziseqhatha entabeni ekwelusini siphinde masikhula sibe neinduna ezisiphethe zeyinsizwa siphinde sibe neinduna zenhlabathi siphinde sibe nezigcawu phansi kwemigano phansi kwezihlahla nemigqamo lapho kuthethwa khona amacala masikhula sesingene ebunsizweni siyaye sisondele lapho siyoba indlebe silalela obaba nomkhulu bethi izakhamuzi ukuthi inkulumo ibekwa kanjani ukhuliswa kanjani bengizothi ke mina kwesinye isikhathi awumbuka umuntu owenza umonakalo kodwa umonakalo usenqweleni yakhe kodwa umonakalo usenduneni yakhe kodwa umonakalo ukubaphathi bakhe ukuthi khona laba amncisha khona abangamnikeza okuyikho ngokwezigaba ngoba noma ngabe khona la usola khona kufuneka konke kodwa bese kuhamba ngesisoka ukuthi lana kukhona bani omdala khona bani bese ubona ukuthi into uzoyibeka kanjani uzokwenza kanjani okunye uyagwinya nje uzehlele kuyeswini kungabe kusabonakala bengizothi ke angiyibambe lapho nami ngowakosothole ngowasemlindeni ngoba nothisha mayonile sibuka abahloli nephoyisa malonile simbuka umphathi wamaphoyisa ukuthi awu kanti uthini uholo zithini izinto kwabaphambili utshelwe yena omncane
sibuka lapho-ke nje mina ngowakwelanga ngiyibeka kanjalo indaba. Sothola asingene kuwena njengamanye uthole ufika endaweni yomculo endebeni yomculo kube nesikhathi eside la oke wakavelela khona mhlawumbe iminyaka o10 noma engaphezulu ungakaveleli kodwa uhambe wavelela mhlawumbe ungathini ekinge njengamanje ekhulayo abathanda umculo umuntu umuntu ekhiphe kanye sesekuphile ngaye mhlawumbe nje engqole ezindala ebekezelile iminyaka iminyaka o10 kufanele ngabe wadikile kodwa awudikilanga wayibaba njengamanje singakubeka ukuthi upresident ngendlela oyiyona. Kuyiqiniso elimsulwa okubekayo kwatshalwa kodwa kwangasheshe kwaqhuma. Bengizothi ngempela ukuthi isizwe noma sidle olamthuthu abakhuliswa amaviki amabili bese bebonakala beyisishebo. Yebo abenqaba ukungena emlonyeni kodwa kubonakala umkhulu umonakalo odaleka ngaphakathi. Bengizothi-ke nalapho lokuthi ufika nje nge-album yokuqala yesibili yesithathu yesine usudumile usumkhulu usunjani ikhona-ke okudala lezi inkinga esinazo. Mina njengoba ngathatha lo 10 years before ngivele ngicabanga ukuthi kwakuyicebo likaNkulunkulu namaqhinga akhe nabasemlindeni koSothola ukuthi ake ngiqale ngingene ngishukashukeke, ake ngiqale ngifundiswe, ake ngiqale ngiyibone indima engikuyo ukuthi ngingenaphi. Ingakho ngingazange ngibe mkhulu kuze kube namhlanje. Yilo ngawuhlonipha lapho umculo, yilo ngawuthanda ngalolo thando, yilo ngawuthatha ngaleyo ndlela ukuthi kimina uyisiphiwo enganikezwa sona ngimncane ngelusa imbuzi, ngelusa amathole ngaze ngawufika enkomeni ngothanda. Cha umculo ngiculela ngokulamba nendlala. Lutho ngawuthanda ngimncane futhi ngangithanda umculo womgcobanyawo. Hayi okaMaskandi. Ukucula angihlangananga nakho ngoba ngixakekile. Ukucula kuphila kumina ngoba cishe ngahlala lapha ekhaya mama kwaShabalala ngakhula umkhulu uFenisi uMathanga W uFenisi uDibhokisi iphuza igwebu uShabalala eyithanda kakhulu entertainment ngoba noma kuhlatshiwe kwaShabalala kwake ukuthi ke mase kusebusuku sekudliwa ukudla lokho ekuthiwa umdlanquno okusuke sekudliwa umndeni seyihambile ihambi bese kuyagidwa kuyahlatshelelwa kakhulu. Ngakhula nje ngaleso sandla ke esinjalo engathi namanje ke lokushesha uvelele ikhona lokho kusibonisa lezi inkinga ezingaka okukhulunywa ngazo usuku nosuku. Sothola sibonga kakhulu ngesikhathi sakho othe wasepasana. Ngibonge kakhulu umhlonishwa wami.